Naso singithelile. La. Khuluma. Ngikwazi kuyenza lokho. Siphiwe, ngiyakudodisa mfana. Nginenkinga enzima kabi. Eyixakayo. Ungethemba Siphiwe. Ungathi fu. Ngithemba indoda. Xavile. Ngifuna nje uthathe ummese. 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 Ungayenzi lento. Amukho nje Siphiwe umthemba ngaphezulu wakho. Ungatsheli noyedwa ngehla kwakhe. Uyakhuluma uyabakaza. Ungawuthi fu kunzima impilo inzima. Iyani futhi le nto? Ubona phambili. Inzima le nto ongenzisa yona. Hayi umuntu. Indoda. Kwenzenjani masele selula kangaka uhlasela kangaka kwenzenjani? Ngizofuna imali yami. Hayibo, imali yakho ngiyayikhokha uma nginayo ngayo kwamanje. Uthi angenze njani? Fanele ukhokha u-3000 njalo ngenyanga. Kodwa wena ubhizi ukhokha amanconzu unconzu. Uthi sizophela kanjani lesikweletu sakho? Angithi ngisebenzi nje uyazi nje nawe. Ngingenze njani? Ney'ngane ngiyazondlela. Imali yakho angisho uzenze ikhokha ngizoyikhokha. Kodwa kwamanje ayikho. Ngisho ungwenya kangondli ngalutho. Imali yakho angakabi nayo kwamanje. Kodwa ucabange lokho mzukwane uzothatha imali yami. Nina thatha noma yini lasembeni. Wena siyabuya. Yazi ngihleki lana ngisa-understand kwenzakalani. Nisakhona ukuthesha nina noma nisakhona? Nisakhona ukuthesha nina noma nisakhona ukuthesha nina la? Hlekiphi imali lana? Hmm? Lesikobe sishaya siphi manje? Nisakhona ukusebenza noma nisakhona? No, yazini nini? Bazongicasula nina manje. Mina ngibhizi ngiphana noshukela, ngiphana noshukela wami la. Nibhizi nina nifuna ukusebenza. That's the damn thing man. Yazini, nina nganithatha lapha estradini ngoba ngifuna ngifuna kuphusha umsebenzi, sisebenze lana. Manje nidlani, nidla ushukela lana busy niyalala. Bazongijwayela nina kaMthuni. Kufanele kokwangwena ubheke nje manje. Ulele. Kufuthi wangigcwele ekhanda lwakhe. Nizongicasula nina nothumba. Nisawunuka noshukela niyazwa? Ngeke nisawunuka noshukela la. Kuzomele nisebenze la. Umuntu ongena la kuzomele asetshenzwe. Ngifuna imali mina la. Sezwana. Khuluma nani nina sezwana na? Luqoma wa. Hayi ba wena wena mthendazo kusona mali wena. Njalo bengabe yena ufika la unamali. Mina ngiyadingo sakho ingane ayidlile. Awenzi imali wena kanti usebenzani? Yini esebenzayo? Hayi eh njalo nje wena nangibona komakhelwane komashonisa yonke into. Eh letha imali wena ufuna ukondla ingane la endlini. Ngiyahlupheka mina ngiyahlupheka wona wonke umuntu emphakathini. Ithini iqale lento le. Iyona into eniyaziyo le. Ukuhlala emabhokisini ami. Nicheme nje, nikhamise, nibonge uye toilet. Ngathi lento yena ngiyimele nje. Go to hell guys. Niqhiyane, niqhiyane, nibonge kuye toilet. Hambani ofuna umsebenzi. Thathani umshini nakho ama-blocks nakho indlweni. Thathani umshini ama-blocks nakho indlu. You guys, do you realize we are not really related, right? I mean, half brother, half cousin. That is not in our culture. Yazi ngidakwe ngithanda. Mama, ungangithola nomningi ngowakho uyazi. Cheers, not you, him. Kanti Hawu, lalela, lalela. Mama, Nansi incwadi la etafuleni. Isizwe. Siyakuhlaba kule nyanga. Hayi ke. Masitende! Ukuphi lo mfazi? Sengiyitholile iplani. Yokuqeda uphi lo mfazi? Yokuqeda izikweletu zethu. Hlala la. Hlala phansi. Hlala phansi, Hlala phansi. Hlala phansi, ngizwe. Ngifuna ubuke la. Kwenze njani? Kwenze njani sekangaka? Buka la. Yini? Ngibukani? Ngitholile. Ngifundele wena. Nathi imali yakho, nami ngizoceba, nawe uzoceba. Ngitholile plan. Ngifuna uyifundele wena, ungezwa ngami. Yilona cebo leli engikubona lizosebenza kulento le yeyikweletu zami engakwazi ukukhokhela kuzona. Ubona kanjani wena? Iyona. Iyona plan. Awenze ukuthize. Mina ngibona ukuthi ilona cebo leli. Nginezikweletu eziningi kabi, ikhanda liyashisa. Angazi nami ukuthi ngizokhokhela kanjani. Yenza iplan ntombi. Yenza iplan. Yazi Juma, iza la nobhongoza njengamanje. Khona umsebenzi ondingayo la njengamanje. Ah, okay. Sazwakala. Okay. Iyona plan. Akukho okunye. Nansi ezosisa. Akukho okunye okuzokwenzeka. Ngibona ukuthi kube yikhona lokho. Ekuseni mfethu. Masitende mfethu yasidinga ukuthi sinesipani esiphuthumayo. Mfethu asiphuthume-ke nayo mfethu vele mfethu yazi asinalo lutho vele. Asiphuthume sidoda, siphuthume. Awuthi shaya i-two plus lapho. Siphuthume sidoda. Siphuthume sidoda. Isikhathi sambili. Ntombela. Sambili isikhathi sambili. Ya. Sambili isikhathi. Siphuthume. Angisafuni lutho ngalutho emavesi nina ngidlala imphongo ngcole imphongo zagitshela akusizwe nosiphiwo awuyabathanda awulaba bantu ngibafika babahambe khona baphume nje sizwe nosiphiwo ayikho esizambela naso. Yeah. Sawubona sisi. Umavesi lo okhuluma naye. Oh, sisi Ngwenya. Ngishonelwe sisi la ekhaya, ngishonelwe uMr B Ngwenya umyeni wami. Sinomasingcwabisane lapha eNathi Funerals. Ngisacela ungi-check-ele ukuthi ngaba yimalini sisi ukuze ngikwazi ukuthi ngingcwatshele umyeni wami. Thula bazalwane. Bazalwane njengoba esesishiyile umzalwane wethu uBhingwenya. Akusekho okunye njengamanje esingase sikukhalele ngoba useliqedile ibanga lakhe. Ngizonipha nje amazwi amancane engiwacaphuna encwadini engcwele bese siyamehlisa. Incwadi engizoyifunda kaMateyu 8 ethi imihla ozelwe usifezane mfishane uyaqhakaza njengembali abune njengelanga lishona kuze kube phakade amen. Ngizocela ukuthi simehlisele. Hayi baba. Ngiyabonga kakhulu. Themba amaphoyisa ngasangifuna. Kubuhlungu ushiya umuntu yebeni uthembele kuye. Kubuhlungu ushiya umuntu yebeni uthembele kuye. Kubuhlungu ushiya umuntu yebeni uthembele kuye. Ibambulalile umyeni wami ubenze nina. Ibamdubulile umyeni wami obamdubula ngisho ngibuya. Ibamdubulile umyeni wami ibamdubula ngisho ngibuya. Ibamdubulile umyeni wami bamdubula ngisho ngibuka. Nimbulalelane ubezamela ingane zakhe. Ubezamela ingane zakhe. Umavezi, umfazane nje. Angibale nje lapha. Angizwani phela. Ingane zami zangishiya ngokulandelana. Ubuhlungu ushiya umuntu ekubeni uthembele kuye. Ubuhlungu ushiya umuntu Usiphiwe ngaphandle. Ubuhlungu ushiya umuntu ekubeni uthembele kuye. Usizwe indodana kaNgwenya, uNgwenya umshiyele imali engango-100,000 kanye nomuzi e-advance. UThobeka ubambele ingane kaSizwe u-Esihle imali engango-250,000. Hey! UBongi uzothola u-50,000. Anele athole u-50,000. Imali kaWena iphumile. Ngithembele kuye ubuhlungu ushiwo umuntu ekubeni ngithembele kuye Zamdubulile Ubheka nje. Uwezamela ingane zakhe Athole imali engaka, thina sithole imali encane kanje. Hayi ngeke vele. Oyirobhana ngeke. Hawu. Imali yengane ayizibili. Eyakhe nje ngane ayishaya. Ayivela nje. Ngithwala nento ekuthiwa ngone. Ayikho imali engiyitholayo kodwa Mavezi yini? Nginomuzwa ukuthi khona ezokwenzeka enganeni yami ngeke. Eyi, bakwethu. Uyayifuna le mali Bazokwenza lutho nje enganeni yami. Uyayifuna le mali noma Imali uyifuni? ngiyayifuna kodwa nje ngiyasaba. Ngizwa nginovalo. Ngibone ngathi abafana ngibathembi khona into ezokwenzeka enganeni yami. Ngeke nje bayenze lutho ingane yami. Ngathi khona into ezokwenzeka enganeni yami. Abafana abami ngiyabazi. Angeke baze bayenze ukuthi ingane. Ufanele phela ukusho kanjalo wena. Le ngane akuyona eyami. Hey, bakwethu. Yazi ukuthi Mavezi ngoba unamatata ngicela uhambe uye ekhaya. Goduka Mavezi. Hey, Makhona into eyenzeka enganeni yami ngizosola wena. Balo. Alright, ngiyazwakala. No, just leave me alone. Popo. Yabona? Ekusele nka. Ehambani kanti mfethu? Sonya wena sathane. Ma, ngagela phela. Ugama. Ungiproposile bheka phela. Hayi bo mntanami. Mkhulu Somandla Nkosi yami. Ngiyabonga nami mama. Hayi bo. Yeni. Yazi Yazi ringi. Ave ngihappy. Hey. Hayi bo. Sisambheka phela. Wow, sis, ezayinhle ring yakho. Ngiyabonga. Congrats. Ngiyabonga mntase. And yazini ma, ngizongihlalala phansi. Hey zanazo. Ngikuzela nezimnandi. Yebo. And unka Ehe. uthe nje uzothumela umalume bakhe. Hayi bo. Bazokhokha kulona leli sonto leli. Bathe nini? Bazokhokha. Lalela-ke. Bazolobona. Lalela-ke dad. Yabona-ke leyo ayenzeki. Ayenzeki, yangizwa mina ukuthi ayenzeki. Khohlwa-ke lapho. Usizo ngeke ayivume loo nto. Hawu ma. Kuzobe kuzoxoxisana nje bese beyakhokha kuphela. Kusekusha kabi la ikhasanda kufihlwa. Ngeke nje ngize ngiyivume leyo nto. Ngijabula impela ngane yami ukuthi nje uproposiwe, kodwa nje eyokuthi beze manje ngeke kusekusha. Ma, yazi lekhaya ngihlezi njalo nje ngihlezi ngiphatheke kabi nje. Angivumi. Hawu. Anisho uBandis. Nahlala nje uAndis ukephi? Lelo ngabe sisafonelile amaphoyisa ma. Kwenzakaleni ngani? Amaphoyisani wena? Thula! Akasenzeleni amaphoyisa la e-Adams. Hayi bo ma. Hayi thula! Ma, ingani? Kwenzakaleni? Nangihlohlela amehlo. Dayisa amagwinya yini? Uphuma phela usuka ngaphi? Uphi uAsanda? Uyambona mhlawumbe la emaphakethini ami. Umbela ngimina noma mhlawumbe uke wathi angikugadele yena. Nkosi yami ngomntanami. Kanti kwenzakalani? Siphiwe nahlala nje niphi ingane? Ayiphi ingane nihleli kodwa la nosizwe. Fanele amaphoyisa. Thola! Amaphoyisani wena? Akasenzelani amaphoyisa la e-Adams? Hawu ma. Hello. Hola sis. Yebo. Mawufuna ingane letha u-50,000. Yonke imininingwane ngizokuthumelela yona. Azintwana. Abethi ngizokuhlaba mfana. Ngikushaya kuze kuse. Ngise kuleya ndawo la khona amantombazane amaningi. Yakukebhala nje. Hayi bo, bathini ngomntanami? Nithini? Nahamba nje ingane ingekho. Stress ngibona ekuseni. Hayi bo. Kahle. Ingane ayikho niyaphi? Siphiwe, Sizwe. Hayi bo. Nkosi yami. Hayi bo. Hey kuyabheda wemfazi. Usizwa kayingeni nje enhlobo le ndaba le kaAsanda. Asilinde kube sekuseni sibone ukuthi kwenzakalani. Hey, uthi ayikho enye indlela esingayisebenzisa. Ngoba kayingeni nje enhlobo. Nawe ehlisa umoya musu bese uba namatata kangaka. Uphi yena uSizwe? Hayi akekho lo uSiphiwe. Ungangitshela ngalo, uhambile waya kophuza yena uSizwe. Bheda nje impela. Angazi kufanele ngenze njani. Ngoba uSizwe kayingeni ngempela. Hayi asilinde kube sekusibeni senibone ukuthi kwenzakalani. Hlisa umoya ntombi. Hayi, okay ke. Hayi bye bye. Okay. Bafuna ukubofanele zenjani la? Bathi kumnandi. Umzali. Balithile nemali la. Omama. Bona uphethe mina namhlanje. Mina ngiphathisa imali. Oh, kodwa Nkosi yami. Basho isilwane manje uphethe manje uyakuthetha kanjani leyo lana? Lalela lo muntu uphethe imali. Hayi madla imali. Lalela lana wena nandaba ukuthi uphethe imali lo muntu. Uyakuthetha kanjani lana? Manje akafanele angene la efitini ndoda. Lo muntu yabo lo muntu udaliwe yabo. Yabona uzele amathekeni kuphela. Awusakhona ukudecide manje. Awusakhona ukudecide manje. Uyazi nale ukuthi siphusha kanjani la. Ngiphusha ama-drugs lana ndoda kuyaphusha isinokolo. Le lo mjida kuzambona lo mjida mesuka manje epost station. Mina samthemba. Ukuthemba kanjani ukuthi abantu bendlini? Come on, bona. Lungile, yila ngoba manje ukuthi unengqondo sokuletha ama-apps akho la anginendaba ukuthi umfowenu lona anginendaba ukuthi ubani into engingayifuni ukuthi lo mjida aze la endlini azole yazini sanza lekhona ngiyabuya nawe ngidila nami angibuyi. Yes, Azin. Take me to the back, man. I just need something. Funa lento mina. Ladies, it's time to respect. Come on. Come on. Shake for me. Shake for me, mama. That's what I need. Yasin, just take me to the back, ladies. Come on. Come on, sugar. Strip for us. Me, I can strip, mama. I can strip, but not yet. I can strip in the bed. I can have some fun. I like having some fun. Look at lady. Let's go, baby. You know me. I like to have fun. Okay, hurry. Sandra. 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 Balandeli lapho. Yazi ukuthini? Ngiza lapho njengamanje. Ngicela ukubafica sebengasekho. You such a disgrace in this family. Ikhona into okwazi ukuyenza? Ikhona nje into okuyenza ilungi. Yazi ukuthini? Ngiza lapho njengamanje. Angibafice sebengasekho. Nina asambeni njengamanje. Asambeni. Spiwe. Spiwe man. Spiwe. Spiwe. Spiwe man. Spiwe man. Awuqaqeke man, yini inkinga yakho? Yini uzibona? Yini manje? Mdlalo. Inkinga Yini ithini ntwana? Singayenza kanjani into enje mfethu? Bakokhetha la ngokhiya manje. Yini umangani manje? Bopha le ntshona manje. Hayi popo. Sebopha le ntshona manje wena. Spiwe mfethu. Awus. Kuna Sandra lana. Shut up wena manje, yazi? Popo. Shut up wena. Popo khiphani. Basengena le kamerweni. Hayi bo ngathi Spiwe. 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 Kathi. Ekusithatha sanda sami. Samba, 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 ha! Vula umnyango man. Vula umnyango man wena. Mntanami. Hawu mntanami. Papa. Papa sizani. Sithini isijuka mfethu? Laba. Hawu Papa sikulela. Ya samsobulala lesi. Samsobulala lesi. Okufunakalayo. Ngenza lokho phela ukuthi ngibize njengomakhe amaphoyisa aseduzane. Ayikho into efuna ngiyenze ingane mayingabe awubatshene lunga bangikholwa lapha. Manje ngicabanga ukuthi mina yini oyenzile. Ayikho emthethweni. Ikhona ingane ihambile la esikoleni ayizange izibuye ngempela. Yini enye enenzile-ke nje ngaphandle kokuthi nibize thina ukuthi nifunile ingane? Sifunile ingane asitholi. U-24 hours uphelile ilahlekile ingane. Iphelile phela uphelile wona. Bekungcono nihambe ke ne police station. Bekungcono nihambe ne police station. Ukuthi nina enikhona la eduzane. Ikona akunisiza ukuthi nihambe ne police station. Thina sisebenza njani? Umthetho usebenza. Mina yini owenze leyo nto? Umthetho awusebenzi kanjani? Njalo bize thina. Kusho kuyikona yini? Asazi. Hayi, nathi asazi phela njengoba ngisho nje nami angazi nazi ingane zami ziyafakaza. Olungu anela ke usho. Hayi bo nangu umntanami bakwethu. Hawe. Nkosi yami nenzeni Siphiwe? Hawu nimtholaphi umntanami? Umntanami, Nkosi yami. Hawe. Nkosi yami. Nimthola kwani? Jesu. Hayi ngizochaza mina maphoyisa. Obani laba? Chaza. Hayi ngizochaza. Chaza. Chaza. Uyaphi la? Chaza la. Simfice komunye umuzi ngale shuthi udlale kwaze kweqisa wona abaphoyisa. Hayi hayi okwenza umuntu enjalo ayikho into esho uyabheda. Khona enjalo. Yabona? Cha, ikamngani wakhe mina ngicabanga ukuthi ikamngani wakhe. Khuluma ndoda. Asho Cha uphenduke nabafana. Njani? Sengisho ukuthi wena baphoyisa ayikho le nto. Sibamba phansi mama. Hey, we mama sibamba phansi. Phazamisa zamaphoyisa. Sibamba phansi. Lihlale lo mfazi. Wendoda. Uyena wakhulelisa indoda yakhe. Sibamba phansi. Ngisho nengane. Hayi mama wena santsheni. Musuqamba amanga wena. Ngithi umngane wami kanti uyisinga. Noma khona akushoyo noma esebesekhona akushoyo lokho. Esibamba phansi wena manje. Sibamba phansi. Wendoda. Yenza abantu abanjengawe bahlala emhlabeni. Khoza, sibamba sibamba khoza. Siyasebenza khoza nonke nina ngosho. Sambeni mama. Sambeni mama. Hey, mama. Siyahamba. Sambeni. Yebo, sawubona gogo. Siyaphila. Lana sekukhona inkinga eyenzekile lana. Uma uboshiwe. Hhayi icala balihlehlisile bathe kuzoba inyanga le ezayo. Eyi gogo kona yazi kunzima, yabo nje kunzima kumina. Nayi ngiyakuzwa gogo. Okay. Kodwa kunenye into engifuna ukukutshela yona lana. Bengizocela ukuthi ufike namhlanje ntambama. Hhayi kuzofika abakhongi gogo. Hayi. Eyi gogo. Okay, hayi. Hayi bakwaGwala. Yebo bazofika kulona leli sonto leli. Alright gogo. Nawe usale kahle. Okay. Yeba, Siphiwe. Awuvuka mfethu. Amasindi enzeka la. Eh baba yini manje inkinga? Awuvuke, awuvuke. Qaqeka baba. Welungi. Lungi. Lo mnyango yazi. Yewa, hey, Lungi man. Lungi. Yazi ngizovela kushaya lo mnyango. Kwenzakala lapha phansi welungi. Yewa noma sisifela lo mnyango. Welungi. Kwenzakala lapha phansi. Yewa noma sisifela. Kwenzakala la. Welungi. Lungi. Welungi. Lungi uvule lo mnyango. Kwenzakalani lapha? Lungi mhlathanyo. Hey wena, ukubulala wena yazi man. Welungi. Yazi something ngale. Fuck. Ngibazi ukufaka amadoda la ekhaya manje. Bamba le nja. Baba sikhulekile. Thina bogwala. Omphephetho. Sonke isihlobo esihle. And then kwenzakalani? Siduniwe. Sithunywe ubani obani? Somphephetho. Manje pho nilandeni la ekhanda ngisize nganisiza kanhla. Sonke isihlobo esihle. Yazi asazi isilingo. Akukho sihlobo esihle ke sikhonayo la ekhaya. Iy'hlobo ezihle nizoyithola le kwagwala. Ozodelela lo mfana. Thunyiwe thina. Hayi mhlola kwenzakalani manje la ekhaya? Hewu, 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 hewu. Ngishaya kalikhaya. Ungenwe yini lo mfana? Awuhloniphi mfana, awuhloniphi ngisho ugogo wakho. Emdala emngaka. Ngizophuza ungazi mina. Ngiyabuya manje. Kodwa umuntu wenza kanjani baba? Ah, wemfana. Dimande mkhulu. Ayikho into enikhulumayo. Nezwa. Ayikho into enikhulumayo ngizocela ngiphumele manje. Ha wemfana, yaze yadelela ingane. Sibadala kangaka mfana uhloniphi. Akahle phela mfana. Ka hawu mfana. Ngeke mfethu. Hawu khulu. Uzolimaza abantu. Shaya wena ngalesibhamu. Uzolimaza abantu. Hlala phansi. Uyadelela mfana. Welungi. Welungi. Hawu yini kwenzakalani? Kwenzakalani? Uchazele wena ukuthi kwenzakalani. Siza ena yini indaba uhlezi ubungoma yayona wena? Yini inkinga yakho? Kwenzakalani? Ngichazela kwenzakalani. Bazolobola nje, bazolobola mina. Bazolobola mina nje ngiyasho nje. Uyahlanya ile ekhanda. Wena sizwe indaba uhlezi ubonela mina izinto phansi. Yini indaba? Sanda kushona ubaba manje. Wena uthatha le mali lezi ezaphumela. Angikaze ngimnikeze mina imali uzolobola ngemali yakhe. Azini phumani manje. Phumani. Phumani. Ungayenzi leyo nto, ungayenzi leyo nto. Isilima la. Wena. Kodwa Nkosi yami. Siza kodwa yini inkinga yakho? Ngiyacela ngicela ungahambi. Siza ngiyacela ngicela ungayenzi leyo nto, ngicela ungayenzi. Ngiyacela ngicela ungahambi bandla ngiyacela. Gogo ngomkhulumela nomalume ngiyacela. Siza ngiyacela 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 bhuti wami ngiyacela. Gogo. Gogo. Cela uthule gogo. Ungayingeni, ungayingeni. Usungonelileke manje, usungonelileke manje. Ungonelile. Kuzolotsholwa nje la ekhaya. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Kuzolotsholwa nje la ekhaya manje uzothola. Ngibona baba. Akusiyona gogo ngicela ungileke. Akusiyona imali yakho gogo yababa leyami. Ingane yale ekhaya wena. Gogo ayikho lento oyikhulumayo, ayikho lento uhlala phansi. Uhlala phansi gogo. Gogo hlala phansi. Usizo nje njalo uhleze ngonela mina gogo njalo uhleze ngonela nje izinto zami. Wena ekhaya. Wena ucabanga kanjani ihlala ekhanda lakho? Gogo ngisehlala phansi gogo. Ngisehlala phansi. Hey, waze wadelela umfana, umfana udelela uqhuba intwana ngewisa. Hawu, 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 yaze yadelela ingane. Aweyiswa umfana uqhuba intwana ngewisa. Weyisa ugogo wakho kanje. Hawu, hawu, lungu mshanami. Asambeni mshanami. Asambeni. Angibambe nawe malume. Mina ekhaya kusafana nokuthi sekhaya mina lana ngeke. Ah, sengihamba. Ngabatshela abakhongi befike kumina ngesonto elizayo. Kodwa wena, wena, wena. Awukho, Tshela awukho wena. Wena ngizodila nawe. Gogo, siyahamba manje no-Anele. Gogo ngeke size sisimele sidlamlilo sasizwe. Ngeke size simele sidlamlilo sala ekhaya thina. Usizwe ngeke, ngeke gogo. Gogo ngeke siyahamba no-Anele ngiyohlala kumalume manje. Hayi ngeke usale gogo nosizo wakho ngeke. Siyahamba thina. Ngeke nje size simele bandla hawu. Ya, Thobeka. Kuzomele uphuthume la, ngeke. Sekukubi kakhulu phela manje. Phuthuma mfethu, ngeke mfethu, ngeke ngingalali nami. Manje. Ya. Sure. Sizwe, imini uma wengane yakho. Ngifune umuntu lana. Siphuma la Thobeka. Ngifuna ukuba ngedwa. Sizwe, ngiyazi usudlule ebunzimeni obuningi sithando sami, kodwa sengikhona manje eduze kwakho yonke into izolunga. Thobeka. Ngibulele Thobeka. Ukuba ngisho ngolutho kuSiphiwe. Kambe namanje usaphila. Ngimbulele mfethu. Ukuba zange ngisho lutho kuSiphiwe. Ngabe lento ayenzekanga, ngabe usakhona ubaba. Ngisawubiza wena Siphiwe. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokumnika incwadi manje. Ngisho ukuthi uqede yonke into okumele uyenze. Kusizani ukuqeda ekubeni vele isimo usibone ukuthi sikanje? Kwenzakalani la? Yona nto ezele yona le la eh? Sukela nini nina noba ningenza isilima? Sithanda sami ubona ngento ocabangayo kodwa. Chithi umthwalo wakho nampi nobabili futhi. Lalela Sizwe, akuyona into ecabangayo mfethu. Ya uqinisile. Vele akuyona into engiyicabangayo, into engiyibonayo ukuthi ngenza isilima manje. Yazini, ngicela umnikeze le ncwadi. Sizwe, kunento ekumele yazi mi thatha iphuma kubaba wakho. Sizwe ndodana, uma uthola le ncwadi kusho ukuthi ngisaphila. Mntanami, izinkinga zami bezizingxakile kakhulu. Benginezikweletu eziningi. Ibingasekho enye indlela engingenza ngayo. Nangu. Khuluma! Ngeke ngikwazi kuyenza loo nto. Sayini man. USiphiwe unolwazi lwakho konke esikwenzile. Siphiwe, ngiyakudodisa mfana wami. Nginenkinga enzima kabi. Exakayo. Ngenxa yezikweletu zami. Ngifuna nje ukuthatha ummese. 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 Usha ushaba kade ngifike nje. Ngiphelile kade hayi bandla. Mhlawumbe ngizobe ngiphila ngale. Nezikweletu ezenziwa ngumfowethu uNdlondlo. Sizwe ndodana, ziningi izinto okufanele uzazi. Angisiye ubaba wakho okuzalayo. Uzalwa umfowethu uNdlondlo. Wakushiya kumina usemncane kakhulu. Ngenxa yabantu abefuna ukumbulala. Mina ndodana angikaze ngibe nayo inzalo. Ngibone kungcono ukuthi izitha zami zazi ukuthi angisekho emhlabeni. Ukuze zingakulandeli kanye nomndeni wami. Uliphathe kahle ikhanda uDlanga. Sizohlela sinobaba wakho uNdlondlo ukuthi sibonane nawe ukuze uchazeleke kahle ngayo. Ubhalile uMnumzane P Ngwenya. Lo. Ya ngicabanga ukuthi isona isikhathi manje. Ya ukhona la. Hey, Sizwe mfana wami. Emini baba wakho. Ngisaphila. Sizwe mfana wami. Yimini baba wakho ngisaphila. Thank you.